Singayithola ngokuthi sihambe sibuza laba abalusa ngapha. Yabona nje bangasilayela ukuthi inkomo ziyele. Wena ingqondo yakho isangene. Uba nje ungalokho etshela nathi zizizukulu. Hayi khuleka. Nduna enkulu. Awuza nganene. Yebo ngeke. Yebo. Ye nduna nkulu. Yebo. Ye hayi. Njengoba bese sixoxile ke ndoda. Awuthathe la. Ngithathe ngakho 4. Mba ungaki kanti mina nduna nkulu. Oh, owesi4 amandla. Oh hayi. Bayede. Bye. Njengoba bese sixoxile ke mfethu. Mina mfethu nduna nkulu. Ngiyindoda esebenza ngesikhathi. Ngiyezwakala mhlawumbe. Yebo, hayi nami ngiyindoda esebenza ngokuyimisela. Akube njalo. Yebo, Ngo past Sozi. 3. Ngicela inkomo zami zibe seyisemagcekeni akaNkosi. Hayi impela. Ngiyakuthembisa ngeke ngikuphoxe nawe uyazi. Ngaxatshaniswa into engekho nduna nkulu. Bayede. Ma, ho. Yazi ney'nkomo ey'khala ngapho and nangale kunentuthu laphaya and nala kunesikhotha. Yima Yazi- yima yima yima. Uma uthi kunentuthu uthi nje abazidli asiphumeni ngamasayidi ngamasayidi. Ah, yazi ninephuzu vele bengisho lokho ne. Kodwa manje ukuthi bayazidla usho ukuthi isigubhukwane nje ngabe sekuyadliwa. Kodwa yazini wena phuma ngapha. Ne? Sohlangana oh uzobheka le uzoshaya lesi kunalesi lesibizana ngayo fleet. Nawe phuma ngapha wenze kanjalo and mina ngizobe sengiphuma khona la. Hayi sobonani. Ake ziphi lenkomo? Hayibo, inkomo zenkosi phela. Ngiyayibona inkomo zenkosi uJamludi phela lo. Awu madoda. Ha ha ha. ha. Yabona wena. Ha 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 ha. Angisetshenziswa neqhawe. Yazini? Yazini. Sami ngisebuyela ni- Asigqubeni mase sihambana. Hayi ma. Asiyekeni. Ungathola ukuthi madoda bakhona lapho bayigadile. Sami nisokaze sami inkosi. If inkosi siyayazisa mase sibuyela abantu laba sebehambile futhi. Ngeke behamba kalula kanjalo. Ewe, kanti inkosi sinikeni? Sokhohliwe. Hambeni, hambeni. Bayede. Siphethe indaba ezinhle. Ngoba bengikuthembisileke mina engayeli umlomo othetha amanga. Hayi. Sibuye nawo. Zilapho esibayeni. Hayi ngiyanizwa hayi. Ngiyathemba ukuthi imfuyo yami Impela kunjani? Manje shoda kona ukuthi ngiyibone into zami ukuthi zingomqemane. Yebo, hayi ngiyakuthembisa zi-right. Kodwa manje inkosi ngeke mhlawumbe izifuna ukubuza ukuthi sisebenze kanjani ukuze sibuye nazo ziphele inkomo imfuyo yayo inkosi ibuye iphelele. Sokujaha Oh, yo, nalapho bengisabuza. Nakho bese ngizile. Asiyikanele. Bayede. Ngiyanizwa-ke manje ukuthi nithini. Mhm. Ehe madoda. Kuhambe kanjani? Oh, hey. Wayithinta indaba wena nkosi. Lana siphethe iqhawe nkosi. Hey bengingazi lo mfana lo sebenza kanje. Yazi bengimngabazi mfana wakho. Lo hayi ngimphekile. Ngikutshela ukuthi insimbi nje ubeqala ukuyisebenzisa ngelanga lo. Mase kuthi lona yena. Hayi, indoda engapheli mandla. Noma ingayithandi insimbi yomlungu, kodwa hayi, ibimandla la equpheni, naye ilalile na 3. Kube ukuthi ke nawe uyangazi ke mina. Mina ngikhuza impi. Yebo, ngikhuza impi, kodwa phela imini umuntu obephethe uhlelo. Ngilalile nje impela, neningi labo sabashiya benjalo. Yebo. Oh. Hayi ke madoda, asithembe ukuthi labo bantu labo ngingabathola besasekhona. Basasekhona, Nkosi. Hayi, ngabe vele sebeyindlela, ngibona beqoqa. Hawu madoda, yabona ukuthi umsebenzi awukafiki. Mfana. Nkosi, phela abanye babade bengaphelele, cause baningi kakhulu. Thina silwe nalabo kade bekade inkomo vele. Ah, lapho. Sebenza kwafika. Ngifuna lo bathumile ukuthi bekwazi ukungena emagcekeni abakwankosi. Bezothatha cwebe bami, izinkomo zami. Leyo ndla leyo mhla ngiyithola noma nabo mani babona, batshela ukuthi batshela umphathi wabo bathumile ukuthi iyodibana, and mhla idibana ngeke kube mnandi, seningakhululeka madoda. Bayede. Phezulu. Awukho ngani abantu abawu. Hey. Mphathi. Nkabi yami. Isho. Hayi mphathi, ngiphethe indaba ezimbi. Ngizakala. Ngizakala. Hey mphathi, bese siyitholile inkomo. Hey. Ayiyala ibathi bani lo mfana lo ophethe ama-bodyguard wale nkosi yangale. Bathi u Ba inkosi lethi unaqonda lo. Ibambe inkosi le. U Le yala kubangambi kunkosi. Ah, likaNkosi. Oh eh. Ewe. Bathi induna enkulu yakhona, hey. Bese sitholile inkomo sabasabisa, mara babuyile mphathi. Ngoba ungibona ngifike ngedwa nje mphathi. Imina engikonile ukuphumelela. Ukubaleka. Yebo. Ayi. Abanye Nkosi ayibhedile kubo, cause ayi. Ziningi iy'nsizwa eziwile zona. Uma insizwa zami zisale empini, shuthi kahle kahle. Yebo. Hayi, abafana bebefikile bephethe nalo bekundunankulu uJombolozi nalo mfana khona lo ubani, Two Shots Small Boy. Oh, lo mncane lo. Yebo. Okay, mina nginecebo. Yabo lo mfana lo wakhona lo omncane. Kumele sikuye. Siyothatha. Kuhlala nonduna, akahlali kuba busuku. Unduna ngiyahlezi iphili, ngizophuma hambe. Siyothathe lo mfana lo. Simthumbe. Ngiyakuzwa. Bye. Nawe kodwa nalamali emakhaya azonginyanyisa. Imani imani. Ngenkathi kuzokuhlezi amadoda amabili, ngiye ngezwa bekhuluma ngey'nkomo. Mhlawumbe yibona yibo abashaye ley'nkomo, ngoba khona oyi-one ophunyukile. Waphunyuka. Ijakhethi leya iyafana naloya mbala. Usho njena? Ya, ngisho ibhluwe, ngisho iy'cathulo. Ubani ongamkhuphulanga manje? Hayi wena, lo muntu loya ubaleke kuqala nje sigubhukwane. Ungathola ukuthi uyena. Noma sihlaseleni mase kuthiwe ukuhlwa. Yabo? Ngoba kwamanje vele basa Basahamba. Hayi, Basayigobhonga basasilindile. le ndaba, basayigobhonga. Ya, okwamanje thina singahamba so sithi ukuphumula ne. Sambeni sophumula. Mfana, awulambile? Ya shit. Nawe kodwa. Lalela lana ke mfana, xoxele. Yabona uma uzophila lempilo yobutho. Akafuneki umuntu ontekenteke, umuntu nje ovesana lambe. Yeso. Lana kufuneka umuntu onesipiliyoni, yabo. Umuntu mfethu oyizwayo lempilo, yabo. Oyiphilayo. Imaki ibambe lapho. Kwanawe ulambile. Ya ngilambile kodwa angivumeli ukuthi ukulamba kuhlale ngami. Angivumeli ukuthi ukulamba kube yibona okuphethe mina. Mina engiphethe ukulamba. Ngidla ngesikhathi sami. Ngidla mase ngifuna. Ima. Sukela ekuseni. Sikaze sidle. Nakho okusho khona ukuthi ngiyakuziba ukuthi ngilambile. And nawe awukwazi wangizwa ngikhuluma ngokuthi. Nawu ngizwa. Ngazi ngisho. Yabo? Sobabili siphethe. Hayi, wena mfana uyayilandela imithetho yami. Okusho khona ukuthi uphekekile. Into engingayenza mina manje, ngokuthi ngihambe ngiyokufunela okudliwayo. Uya Ngizomthola ngasethu. la. Ya, ungabhayisi-ke, kuyagangwa la ngaphandle. Ya, ungayindawo. Ya. Qala ngakuphi ukuzingela vele? Zingile. Konje nkosi. Volovolo, ngizingela ngayo. Inyamazane thula. Indodana yenkosi yabuza. Akahle wena. Ihambe nabe ebalekile. Bafuna ubheka. Lapho ukhalisa yena wena. Hayi bangalile. Umuntu okheresa kanje. Indodana yenkosi yabuza. Hayi akakwazi la ngaphandle. Seleleni. Nkosana! Hayi Nkosi izosibulala. Nawe busy ngitshela ngezangoma. Hey uyanyanyisa. Uzobheka phi ke mama? Lapha kuye. Uba mina. Ya ubuye. Besele nawe lo mfana lona ungasho nje inkosana yodwa lana wena uhambe uzingela. Asibe ngimelihle. Akumele lanto ibhake lenkosana ifunde uzingelela. Hey awukahle lo muntu manje ngisamkhulisa manje Ukhula kukhona ngama level. ngakufunda mana uyaxabana la inkosana ngesithole ngokumemeza. Asami sombheka le mahosho nezayo. La mfana wena ngiyawuphule. Angizwa. Ya. Dude. Aphuma yini? Inkosana. Hey, tag. Azongitshela ngale nkosi yakho. Cabanga ukuthi ngayisaba yini. Ngaba ubalekanga phela banoyisabi. Insizwa mina mfana. Okubaleka. Yabo. So. Hayi. Siyenzile lento Sekuphethiwe eyicela bekufezile. Imali leyo nto leyo. Ngale esigodlweni sakho. Ungamdlalile ingaphosi ngiseke inhliziyo yami. Mhlambe. Ewe. Manje akekho umuntu nje. Hayi, le ndoda le masingayitholi la edabula. Tshela ingathi ungaphumi nje la. Ungadlulisela ngomsebenzi. Ya, ndodana yenkosi. Wambuka nje. Ziphi iy'nkomo zami? Zona iy'nkomo zakho. Wena mfana, iy'nkomo zami. Oyithathaphi? Ezami. Ngisho yodwa yazo, Yewe. uyazi nokuthi Yewe wena man. Si. Ziphi iy'nkomo zami nithathe? Izona iy'nsizwa zami zona. Lezi ey'sale empini ngenze njani ngazo? Siphula amakhanda. Ngikhanda kuhlaza. Kuhlaza nje. Ngizidile ngazo. Susulu ngiyahamba la. Ngiya le ngaphandle kwamazwe angaphandle. Bambe lift like here mina nobaba. Si baba lami. Uthini? Umgadi. Ungabi phansi. Hlale la. Inkosi. Ngisanicabanga. Ehhe. Inkosi. Ngathi sekwaba khona ukujwayelana nje mina madoda. Uphi umfana wami uthi ushot? Sinenkulumo. Yeah, nisakhona manje ukungibuka madoda, akangihlanyisi ngazongicasula nini. Uphi umfana wami? Nangu, Nkosi. Madoda, ila. Ngalibele nithi kangu kangu, nilibele nikhombana la. Funa umfana wami. Ish. Nduna nkulu. Ngalibele uzongicecizela la, ulibele ungingiza. Funa umfana wami uphi? Ukuchazela, Nkosi. Ngichazelani wena? La usunduna nkulu. Wena Nkosi, into engingayisho la. Yi ungazokhala ngomama la, akekho umama yakho la, ungazothi wemala. Ah, Hayi musu ukuthi cha ini la. Funa umfana wami. Okay. Into eyenzakele wena Nkosi, ukuthi ngisuke ngabona ukuthi inkosana isiphelelwa amandla, kumele ithole kuya ngasothunjini. Angihlanyisi. Ngibe sengiphuma ngithi ngiyozingela. Kuthe kusenjalo sengizwa nganangi Jombolozi efike ehefuzela lapha. Engitshela ukuthi sithathiwe inkosana, ukuthi Beka kanjani kuphi? Angazi. Angimazi. Bokuphi ndoda? Nkosana bengithi Busy unakane neyintombi la usemsebenzini. Ngathini ngalento yakho yokuhamba? Nkosana. Nawe nduna nkulu. Tshela ngathi uma uhamba uhambe nalomfana wami. Uphi manje umfana wami? Ngangicasile madoda. Ngibuye senibuya nomfana wami. Asimtshele. Wena into omele uyenze, ngisakufundisa ukulwa, siyola njengamanje. Yes. Ziphi insimbi? Insimbi, khululeka, insimbi. Abantu laba basayidinga insimbi. Sithi ngamadoda nathi. Hayi, yonke into nje kusoba insimbi. Njengamanje sola ngesibhakela manje. Into esiyidingayo kodwa manje. Ngakutshela ngale nto yakho le yamalimi ukuthi ungenani wobhala phansi. Njengamanje ngiyolwa, shiya konke lokho. Yazini? Nkosana mina. Hayi, khululeka inkosana, kwamanje asithole lokhu ngani uzongena kanjani lapha. Senze njani? Asiqale sithole ukuthi inkosana ingakuphi kuqala, ngibona kanjani. Sikhanike sifane cela. Kodwa naye inkosana. Damn it. Nali icebo. Cebo wena unobantu uzoqondana nale. Masuka lapho mina ngizophuma ngapha ngiyosiza inkosana. Isenkosana inenkosi yabo laphana. Kodwa ngikwazi ngabe indoda laphana ayikho lapha. Angazi ukuthi kanjani kodwa inkosi angisho mhlawumbe lapho esigodlweni sayo. Okay. Ngoba thina simela mina ngizohamba ngiye kuye ne wena phuphuma ngapha wena uyahamba uyobheka laphaya uyobheka la babeke khona. Ngizoyithatha uma ingekho inkosi yakho. Ya. Hey mina wendoda. Mina wendoda. Angifanisi. Induna yakankosi. Mina lo khathela. Khathela waso. Yebo inkosi yakho. Woza la. Hey, woza man, ngikhuluma nawe. Ah. Enkundleni, iphi inkosi? Iphi inkosi wena? Akusho ukuthi ngoba usuka le uthi ukuthi ungena lapho. Nalana ngaphatha man. Ngaphatha man. Wena into engifuna yenze ukuthi ufike nenkosi yakho manje. Yes. Yezwa ngitshela ngakho. Sengiyakutshela. Sibuka nkosi. Sengiyakutshela mfana. Mina mfana. Hey, ungavuka bonke abantu bakonkosi fana ngeke uze ungenze lutho. Ngokubhanqa nenkosi yakho. Bhanqa nenkosi yakho mina mfana. Umhlaba wakankosi. Umhlaba wakankosi mfana. Mfana. Uthatha amazwi. Hamba ulande inkosi yakho uze. Lo. Umhlaba wakankosi. Landa inkosi yakho. Landa inkosi yakho. Landa inkosi yakho. Uzobona ukuthi ubani inkosi enamandla inkosi kaNxumalo neyakaNkosi. Ngadlala nini? Hey mina mfana ngaqeqeshwa mina. Hey ngakukhatha nezinsizwa. Makhosana nibe ngapha. Yabona indlela ezama. Lama ngizokuthi abe baba. Inkosi ngifuna ukuqhela. Awenze umqediliwe. Le nduna yangale kwenkosi. Ilana. Sheshe qede. Woze mfika. Ya, namhlanje sekuyila. Ekade ngilindile namhlanje ngitshengisa ukuthi ubani induna enkulu phakathi bakwa laba bakwaNxumalo nalaba bakwaNkosi. Mfanami. Kaningi ngikutshela lento ukuthi umhlaba lo wakwa lesigodlo lesi sakwaNxumalo. Ngizokwenza kahle. Yes. Mfanami, ngigcina ngokuphatha le kwankosi. Hayi la. Ngeke ngiswe ngawe mina. Thatha la. Tshengisa. Hayi angakuzwa. Athi sibone. Ah, Sibone. hayi mina inkosi yami inkosi yangijimisa. Yangijimisa. Shit. Mina angifundisanga mina ukuzala. Angifundisanga ukuzala. Usushort mfana. Alright bro. Akuhlukumezanga nje mfana. Hayi. Esezama ngamazisi ukuthi ufike. Wafika wakhetha ukhambola nale nkosi yakwaNxumalo. Uye lo mfana fana fana. Saqale sabaningi. Manje sekuyi yami futhi. I'm sure isiphilile. Ekwalukweni kusho ukuthi induna ayisalile impela. Hayi. Kanjani? Icebo bekuwukuthi aphazamise inkosi yangale kaNxumalo. Mina ngibe ngiyosindisa inkosana. Manje bekumele ngizoyishiya la. Uma ngibheke emuva induna-ke isebeyinqobile leli bandla. Hayi ndoda. Awungitholele amabutho. Unyuke once. Yeah. Fani ngoba fana musubuyisele. Yeah. Kunye sesizophinde sikhulume.